Luke chapter 15. NgokukaLuka isahluko se-15 kwase kusondela kuye bonke abathelisi nezoni ukumuzwa. AbaFarisi nababhali base bekhonona bethi, lo muntu wamukela izoni adle nazo. Wayesebalandisa lo mfanekiso ethi, ngumuphi umuntu kini onezimvu eziyi100 alahlekelwe ngenye kuzo, angayishiyi ezingama95 aye kwelahlekile aze ayithole na? Athi seyitholile ayetshathe ethokoza. Esefike ekhaya amemeze abahlobo nabakhelwane athi kubo, thokozani nami ngokuba ngiyitholile imvu yami ebilahlekile. Ngithi kini, kanjalo kuya kuba khona ukuthokoza ezulwini ngesoni sisinye esiphendukayo. Kunabalungileyo abangama90 abangasweli ukuphenduka. Noma ngumuphi owesifazane othi enezinhlamvu zesiliva eziyi10, uma elahlekelwe luhlamvu lwabalunye, angokheli isibani, ashanele indlu, afunisise aze aluthole, athi ukuba aluthole abize abahlobo nabakhelwane athi, thokozani nami ngokuba ngilutholile uhlamvu lwami obelungilahlekele. Ngithi kini, kanjalo kukhona ukuthokoza phambi kwezingelosi zikaNkulunkulu ngesoni sisinye esiphendukayo. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana 2. Encane yawo yayisithi kuyise, baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku ezinganingi, indodana encane yayisibutha konke yamuka yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Isisaphaze konke, kwavela indlala enkulu kulelozwe, yaqala ukuswela. Yayisiya kukhonza omunye umuntu walelozwe, yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluse izingulube. Yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa yizingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Kuthe sekusile kuyo yathi, bangaki abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Ngiyakusuka ngiye kubaba, ngithi kuye, baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho. Yayisisuka, yafika kuyise, kepha kuthe iseduze, uyise wayibona. Waba nesihe, wagijima, wayisingatha entanyeni, wayanga. Indodana yayisithi kuye, baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke, niyembathise, nifake indandatho esandleni sayo, nezicathulo ezinyaweni. Nilethe ithole elikhuluphalisiweyo, nilihlabe sidle sijabule, ngokuba le ndodana yami ibifile, yabuye yaphila, ibilahlekile, seyatholakele. Base beqala ukujabula, kepha indodana yakhe enkulu yayisensimini. Yathi isizwa isondela endlini, yezwa ukuhlabelela nokusina. Yabiza omunye wabafana, yabuza ukuthi kwenze njani lokho. Wathi kuyo, kufike umfowenu, uyihlo wahlaba ithole elikhuluphalisiweyo ngokuba ubuye wamthola ephilile. Kepha yathukuthela, kayivumanga ukungena. Uyise wayesephuma wayincenga, kodwa yaphendula yathi kuyise, bheka, iminyaka
engaka ngikukhonzile, angizange ngeqe umyalo wakho, kepha mina awuzange ungiphe nazinyane lembuzi ukuba ngijabule nabahlobo bami. Kodwa kuthe ukuba ifike le ndodana yakho eqede imfuyo yakho nezifebe, wayihlabisa ithole elikhuluphalisiweyo. Wayesethi kuyo, mntanami, wena uhlale nami njalo, konke okwami kungokwakho, kepha simelwe ukujabula sithokoze, ngokuba umfowenu lo wayefile, wabuya waphila, wayelahlekile, sewatholakala. Luke chapter 16, Ngokukaluka isahluko se-16. Wayesekhuluma nakubafundi bakhe ethi, kwakukhona umuntu othile oyisicebi, owayenomphathi, yena wamangalelwa kuye ngokuthi uchitha impahla yakhe. Wambiza, wathi kuye, kuyini lokhu engikuzwa ngawe na? Landa ngobuphathi bakho, ngokuba ungebe usaba umphathi. Wayesethi umphathi phakathi kwakhe, ngizakwenza njani lokho inkosi yami ingaphuca ubuphathi na? Anginamandla okulima, nginamahloni okunxiba. Ngiyakwazi engiyakukwenza ukuba bangamukele ezindlini zabo nxa ngikhishwa ebuphathini. Wababiza ngabanye abanamacala enkosini yakhe, wathi kowokuqala, unecala elingakanani enkosini yami na? Wathi, amabhati 100 amafutha. Ayesethi, thatha incwadi yakho, usheshe uhlale phansi, ulobe 50. Khona wathi omunye, wena-ke unecala elingakanani na? Wathi, izilinganiso eziyi100 zikakolweni. Wathi kuye, thatha incwadi yakho ulobe 80. Inkosi yambabaza umphathi ongalungile ngokuthi, wenza ngokuhlakanipha, ngokuba abantwana balesi sikhathi bahlakaniphile esizukulwaneni sabo kunabantwana bokukhanya. Nami ngithi kini, zenzeleni nina abahlobo ngokukamamona ongalungile, uze kuthi nxa kuphelile banamukele ezindlini eziphakade. Othembekile kokuncinyane uthembekile nakokukhulu, ongalungile kokuncinyane kalungile nakokukhulu. Ngakho uma beningathembeki kokukamamona ongalungile, ubani oyakuniphathisa okuyikhona na? Futhi uma beningathembeki kokomunye, ubani oyakuninika okungokwenu na? Akukho nceku engakhonza amakhosi amabili, ngokuba kokunye iyakuzonda enye, ithande enye, noma ibambelele kwenye, iyeyise enye. Ningeze nakhonza uNkulunkulu nomamona. AbaFarisi ababethanda imali bakuzwa konke lokho, bamqolodela. Wayesethi kubo, nina ningabazishaya abalungileyo emehlweni abantu, kepha uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yenu, ngokuba lokho kuphakemeyo phakathi kwabantu kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Umthetho nabaprofethi kwakukhona kwaze kwafika uJohane. Kusukela kuleso sikhathi ivangeli lombuso kaNkulunkulu liyashunyayelwa, wonke umuntu uphika ngobufuzula kuwo. Kepha kulula ukuba kudlule izulu nomhlaba kunokuba kuwe ibala elilodwa lomthetho. Yilo nolowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga, noganwa ngolahliwe indoda uyaphinga. Kwakukhona umuntu onothile owayegqoka ezibubende nezeleneni elihle, ezijabulisa imihla ngemihla itamasa. Kwakukhona ompofu othile, nguLazaro igama lakhe, owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda.
enxanele ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicebi. Yebo, kweza nezinja zamkhotha izilonda. Kwasekuthi wafa uMpofu wathwalwa izingelosi wasiwa esifubeni sika-Abrahama, nesicebi safa sambelwa. Sesisehadesi saphakamisa amehlo aso sisebuhlungwini sambona u-Abrahama ekude noLazaro esifubeni sakhe. Samemeza sathi, "Baba Abrahama, ngihawukele, uthume uLazaro agcobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini, aphozise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi." Kepha u-Abrahama wathi, "Ndodana, khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho usesekuphileni, noLazaro kanjalo okubi, kodwa manje uyaduduzwa yena lapha, wena uyahlushwa. Nangaphezu kwakho konke lokho kubekiwe umhosha omkhulu phakathi kwethu nani ukuba abafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenze, nalapho bengaweleli kithi. Sasesithi njalo, ngiyakucela baba ukuba umthumele endlini kababa, ngokuba nginabafowethu abayisihlanu ukuze afakaze kubo, bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu." Kepha u-Abrahama wathi, "BanoMose nabaprofethi nabezwe bona." Sathi-ke, "Qha baba Abrahama, kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo, bayakuphenduka." Kepha wathi kuso, "Uma bengalaleli uMose nabaprofethi, kabayikuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo." NgokukaLuka isahluko 17 soqala ukufunda evesini lokuqala. Wayesethi kubafundi bakhe kungeze kwenzeke ukuba kungaveli izikhubekiso, kodwa maye kulowo ezivela ngaye. Kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe alahlwe elwandle kunokuba akhubekise abe munye kulaba abancinyane. Xwayani nina, uma umfowenu ona mkhuze, uma ephenduka mthethelele, noma ekonela kayisikhombisa ngosuku abuyele kuwe kasikhombisa ethi, "Ngiyaphenduka," womthethelela. Abapostoli basebethi eNkosini, "Yandisa ukukholwa kwethu." Yayisithi iNkosi, "Uma beninokukholwa okungangenhlamvu yesinaphi, beningasho kulo mthombe simbuka, utshaleke elwandle, ubuya kunilalela. Ngumuphi kinina onengceku elimayo nokuba eyalusayo, athi kuyo, ibuya endle, sondela masinyane, uhlale phansi udle, kodwa akayikusho kuyo ukuthi, lungisa engizakukudla, uzibophe, ungiphakele, ngize ngidle ngiphuze, andukuba udle, uphuze wena na? Uyayibonga yini inceku ngokuba yenzile okuyaliweyo na? Kunjalo nani, nxa nikwenzile konke eniyalwe ngakho, anothi asizinceku zalutho, sikwenzile nje besifanele ukukwenza." Kwathi esehamba ukuya eJerusalema, wadabula iSamariya neGalile. Esangena emzananeni othile, kwahlangana naye amadoda ayishumi amela kude, aphakamisa izwi athi, "Jesu Nkosi, sihawukele." Kuthe ewabona wathi kuwo, "Hambani niyoyiveza kubapristi." Wathi esahamba ahlanjululwa, enye yawo isibona ukuthi iphulukusiwe, yabuya imdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu, yawa ngobuso ngasezinyaweni zakhe imbonga. YayingumSamariya, kepha uJesu waphendula wathi, "Akuhlanjululwanga abayishumi na? Baphi pho abayisishiyagalolunye na? Abafunyaniswanga yini ababuyela ukumnika uNkulunkulu udumo? Kuphela lo wezizwe na?" Wayesethi kuye, "Sukuma uhambe, ukukholwa kwakho kukusindisile."
Ebuzwe ngabaFarisi ukuthi umbuso kaNkulunkulu uza kufika nini, waphendula wathi umbuso kaNkulunkulu awufiki, ubonwa ngamehlo. Futhi kabayikusho ukuthi bhekani nanku, nokuba nankuya, ngokuba bhekani, umbuso kaNkulunkulu uphakathi kini. Wayesethi kubafundi bakhe, kuza kufika izinsuku lapho niyakufisa ukubona lube lunye lwezinsuku zeNdodana yomuntu, kepha aniyikulubona. Bayakuthi kini, bhekani nansiya, bhekani nansi, maningayi, ningalandeli, ngokuba njengonyazi nxa lunyazima kwenye indawo phansi kwezulu, lukhanya luze lufike kwenye indawo phansi kwezulu, yokuba njalo iNdodana yomuntu ngosuku lwayo. Kepha iqala imelwe ukuhlupheka ngokuningi, yaliwe yilesi sizukulwane. Njengokuba kwenzeka emihleni kaNowa, kuyakuba njalo nasemihleni yeNdodana yomuntu. Babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNowa engena ngalo emkhunjini. Kwafika uzamcolo wababhubhisa bonke. Kanjalo njengokuba kwenzeka nasemihleni kaLuti. Babedla bephuza bethenga bethengisa betshala bakha. Kepha ngosuku uLuti aphuma ngalo eSodoma, lana umlilo nesibabuli kuvela ezulwini, kwababhubhisa bonke. Kuyakuba njalo ngosuku eyakambulwa ngalo iNdodana yomuntu. Ngalolu suku oyakuba phezu kwendlu, impahla yakhe isendlini, kangehli kuyithatha, kanjalo nosensimini kungabuyeli emumva. Khumbula umkaLuti. Ofuna ukuzuza ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa yikho uyakukulondoloza. Ngithi kini, ngalobu busuku kuyakuba khona ababili embhedeni munye, omunye uyakuthathwa, omunye ashiywe. Kuyakuba khona ababili besila ndawonye, omunye uyakuthathwa, omunye ashiywe. Kuyakuba khona ababili ensimini, omunye uyakuthathwa, omunye ashiywe. Bese bephendula bethi kuye, kuphi Nkosi? Wathi kubo, lapho kukhona isidumbu, kulapho amanqe eyakubuthana khona.